Ya mina engikulindele ememulweni kasisi wami uNombulelo, ngilindele ukuthi yonke into ihambe kahle because she deserves all of this. Nje fanele nje abe nawo lo memulo lo because usigcine kahle yonke le minyaka lena and nje ngi-proud ngaye, ngiyaziqhenya ngaye, ngifisela nje konke okuhle ukuthi nje kuhambe kahle nje futhi nje ngifisa ukuthi nje ashade nje soon. Wait, naye uNombulelo simazi noShane. Sidlala nje ngoShane Mbule nje way back from high school namanje. Namhlanje siyajabula ukuthi sizafika usuku lakhe. Esesikade silindile kade ke satshelwa ngalo. Siyajabula nokuthi usumemile. Ngizomisa. Yeah. Nalokuthi nje siflethe usuku lakhe namhlanje lihambe kahle. Ungabi nayo yonke into nje ezama ukwenzeka ingaphumeleli kodwa kuphumelele inhloso yakhe afuna ukuyenza. Nanokuthi empilweni yakhe yonke into ayifisayo ibe impumelelo. Nanokuthi wenza sure ukuthi yonke into esenza namhlanje yenza ukuthi egcine ejabulile. Yebo. And sazohlala vele together nje into yethu togetherness all the way. Ngifisa ukumbongela usisi ukuthi ukwazi ukuyilonda wayigcina kwazi ukufika lesikhathi. Ngibonge nabazali ukuthi bakwazile ukuthi bakwazi ukuhlela usuku lube impumelelo. Ngibonge noShembu uNkulunkulu wethu ukuthi ukwazile ukusingatha asilondoloza asigcine. Wonke umcimbi waba impumelelo. Nabo bonke ke abakwazi ukuthi baphumelele ngiyabonga ukuthi bakwazi ukusuka lapho abasuka khona inkalo ngenkalo bakwazi ukuthi babe nathi ngiyabonga. Ithi yena ngiyabonga uNkulunkulu. Ngibonge emndenini wakaGomede. Ngibonge ehlutsheni zonke. Ngibonge emndenini wakithi kaDubazana. Ngibonge nje ihlobo zonke ngendlela abangithande ngayo. Bangihlonipha. Benza usuku lwentombazane yami labaluhle. Bese ngibuyela kuNombulelo. Ngithi ngiyabonga Nombulelo wami. Ungenza umfazi kwaGomede. Ungenze ngazizwa ngenkosikazi. Ungihloniphile sisi. Ngicela ukwenze namhlanje. Ukwenze njalo. Uhlala ungazisa. Ngithi ngiyabonga Khondla elikhulu. Ngiyabonga mkonikaYeyeye. Ungithandile. Bengihlezi njalo ngikuthembisa ngithi uma ngabe uqhubekile nokuyiphatha kahle ngokwenzela into enkulu. Ngokubuka isizwe ukuthi wena intombazane ezithandayo. Ngangihleze ngisho Mbulelo ngithi wena insimi yami ehluthulele. Isikhiye sikimi kodwa ngidi kuwe. Namuhla Nombulelo ngithi ngiyabonga. Kwandi uyilonde njalo uyithande. Sengicela nje umkhwenyana ke manje. Ngengiye nje. Ngiye kokugcina. Ebese ngiyalala ngithuka. Ngiyabonga ke Mbulelo ukuthi ukwazi ukuyiphatha. Wayiphatha kahle kwaze kwaba yilesi sikhathi. Manje sekukuwe ukuthi uphethe impilo yakho ngendlela oyithandayo. Nezoba impumelelo empilweni yakho. Ngiyabonga. Okay, mina ngifike lana Snokhanye, ngifike la ngoLwesihlanu. Bengeve kumnandi chef guys, yonke experience eyenzakalile nje lana bekumnandi. Into like siyayiqala kodwa ihlezi kungathi into esiqalayo usuku nosuku la sifika khona. So bekumnandi umbuku usiphathe kahle nomndeni wakhe, siyabonga kakhulu. Thank you so much, we love you friend. Yeah, safika la ngoLwesihlanu. Safika ntambama kukude la ekhaya kodwa ke anyways sasibaningi bakumnandi indlela sasingayizwa. Safika umcugane wethu ehlele ebhonweni samjoyina besilethele ukudla beseva kumnandi sisuthi silala then savuka sesiza lapho nalapho egcineni then sasuka lapho sahamba kwaqashela umgwaqo. That was the best experience ever khona sekufika abafana basekhaya kwakumnandi kakhulu. Savuka ekuseni sageza omunye usisi akaphumelela. Guys, I'm so sorry. Bengeve nje kusithami ngilate. Ngoba ngivusile bona. Kodwa yo ayibengeve nje ngilate. Kodwa sabhinqa kahle, sasina kahle nasesicawini konke kuhambe kahle. Up until kwaze kwafika naku after party futhi kwahamba kahle. Kwasho kwaphela wonke umuntu wahamba sakhanyisa. Ngibonga kakhulu Nombulelo. We love you. Qhubeke uyiphathe kahle. Siyabonga umndeni wakaGomede, siyabonga abazali bakaGomede, bobheki bakhe nabosisi bakhe, bangani bakhe. Sazoqhubeka sikuthande njalo. Bye.